Yebo. Bamba, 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 bamba. Bamba ungaze ngikhohle. Ake ngikutshele. Kunento engitshela ukuthi wena uyagive up manje. Yazi ngiyakubona wena uphela amandla manje. Yini ngifikelwe umuzwa ukuthi wena leli phupho lakho awusafuni ukufika kulona. Uyazi lamathemba abekade umndeni wakho iSouth Africa yonke iwabeke kuwe engathi aseshabalele. Wena besikholelwa kuwena, wena ubuwumuntu ubugijima, kodwa manje ngiyakubona sewukhathele. Ungavumi. Phupho lakho lingakafezeki, inhloso zakho zingakafiki esiphethweni. Phusha. Isikhathi sokuthi uzabalaze lesi. Isikhathi sokuthi ungezwa ngomunye umuntu ukuthi uthini. Ngiyakubona uyakhathala. Yini musa ukuvumela lo moya ukucindezelayo. Fight that spirit. Amathemba asiwabeke kuwe. Imindeni eminingi iyovuswa wuwe. Ithalente lakho ubuqotho bakho noma ngabe yini oyenzayo nowawuyilwela mayingapheli manje mayingapheli manje ngamjabulisa usathane ngayijabulisa izitha zakho ngamdumaza uNkulunkulu usungamdumazi fukulwe athi uLinda Sibiya it's not over until God says it's over athi usigqemeza sengenzeka noma yini ngithi mina kuwena impumelelo yakho isezandleni zakho impumelelo yami isezandleni zami athi usiyamhlongo awukumshikashika ongenanzuzo ngiyabonga.